7, talk too early. Oh, indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. All right, Pagama Mbokodo. I now welcome Dr. Shabalala to be with me namhlanje with Thursday after Women's Day. Shosho Doc unjani? All right. What's going on? Now I can find you. Okay. All right here, Doc. No, not at all. What's going on here? So, right. Bikusakhuluma indaba ye-Women's Day. Yeah, izolo. So namhlanje we're focusing on matters ezinto besifazane. Yes. All right. Iziphi izinto ezicommon nje in women's health khona manje because masikhuluma about besilisa ukhuluma about prostate cancer and all of that bekhona ama STIs but ezi priority kubantu besifazane because namhlanje sikhuluma nje all matters athinta abantu besifazane ne health yabo even nakhona kwezomdavazo. Yes. So izinto eziba common ezi risk to abantu besifazane today. Ake ngiqale nje ngiyabingelela ko mndeni wami Gagasi FM and happy Women's Day. Happy belated Women's Day. Yeah, vele ifike kunyanga yabo. Ngifaka kunyanga yabo. So njalo kuze kuphele August. Kuze kuphele. Saqala nge1. Yeah. Saqala nge1 kwakumele ngenze something, you know, ukuthi appreciate umuntu ekunaye. Ngoba phela iWomen's Month. Yes, you namanje have every day, every single day 1 2 3 size sifike kuyimanje. Sure. Hey. Yeah, no short talk. So izinto eziba common. Eziba common baba. As risk empilweni. Okay, ake sibheke iage yomuntu osifazane. Ngoba ishow yethu it's above 18 but kune age ebalekile it's 35. 35 years old as umuntu osifazane uma usungaphezulu kwaleyo mnyaka kunezinto okumele uyibheke. Ama fibroids are a risk ngalesi sikhathi. Uba at risk of having ama fibroids, uba at risk of having infertility, uba at risk of having early menopause uma usu above 35 years old. Okay. And then bese kuba khona ke izinto nje ezenzeka ungakafiki ngisho ku35. Kancane ke Doc, I understand the men who are listening as well and people be LGBTQI+ abalele. So sakhona no S ukuthi angazi ukuthi umelele ini. You know, we'll find out. This show is all about that. So ama fibroids kuba imhlume ebasesibelethweni endongeni. Inyama akusimhlume ngoba imhlume has to do with i blood vessel. Okay. Ngikhuluma ngemthambo. Yeah. So imhlume has to do with imthambo. So ama fibroids inyama ehlumayo khona kuyisibeletho. So isibeletho sona siyimasela. Ingakho umuntu osifazane maye esikhathini kube khona i-contraction ne relaxation. Yeah. You know, la okuba khona into ekuthiwa ama period pains. Okay. Now umhlume wona nenyama nama fibroids ahluma from isibeletho. So kuya depend ukuthi aphumele ngaphandle noma ngaphakathi. Yes. So abantu besifazana abakwi risk yama fibroids aba over 35. So kumuntu ke wesifazana who's 20 something then ongathola ukuthi naye unama fibroids isibale esincane kodwa. Isibale esincane but it does happen. Okay. But we look at ukuthi I chance yokuthi kwenzeke in terms of ama statistics. You know, incane. It's very low. But if you are above the age of 35, then iyanyuka leyo ncuphe leyo yokuthi ube nawo ama fibroids. Yeah, and nanokuthi ke sibhekana nomndeni Alex ukuthi emndenini ukhona yini umuntu oseke waba nawo ama fibroids. So mayeke waba khona umuntu uma wakho ugogo wakho usisi wakho or anyone or first degree generation then lapho ke uyaba sencupheni ukuthi ube nawo ama fibroids. Mawusijona maphakathi nengxoxo namhlanje sithe isex indaba sikhuluma nje about matters athinta abantu besifazane and but that does not mean ukuthi ezi out ngeke ufonele umuntu wakho kumbe ke nawe umuntu besifazane please take a front row here because namhlanje in the spirit of Women's Month even the show is always hosted by uzilungile beno nompendulo, right? So sisaqhubeka lapho ke no doc 0861596596. We often hear abantu besifazane doc bezothi umuntu wami akanginelisi akathatha isikhathi sethu ke foreplay noma uzangizwe isibhlungu kungazi ukuthi manje uthatha responsibility yoku enjoy umdavazo uyibeke ezandleni sika partner wakho. What can a woman do ngempela
uma ukuthi umuntu wesilisa kamnelisi is there a solution or anything angazi empowerisha ngayo to enjoy umdavazo kungabe ukuthi ngekwimesi yomuntu wesilisa? Yazi lo mbuzo uyangimangaza ngoba manje yesterday nje izolo I was at an event it's called Empowered Queens so I was empowering abantu besifazane in terms of ukuthi abanakekele abantu babo you know besilisa. Ngihlale ngisho ngithi you have a responsibility as umuntu wesilisa ukwenza umuntu wesifazane ukuthi azizwe njengomuntu wesifazane and naye umuntu wesifazane une responsibility yokuthi akwenze uzizwe ufile njengomuntu wesilisa as indoda. Now umuntu wesifazane ukuthi inkinga njengoba woman on top is a problem. So uma sizongena enkonzweni yasekamereni vele kuzoba khona i-foreplay kuzoba khona lokudlala kodwa manje kuya ngokuthi ikhono lakho as umuntu wesilisa nekhono lakho as umuntu wesifazane lihamba lifike kubukhona. So umuntu wesifazane uma kuukuthi akeneli kuyadependa umuntu wesilisa uyashesha yini ukuchama okanye induku yomuntu wesilisa ayiqini ngoba izifo lezo premature ejaculation erectile dysfunction. So ake sibheke nalokho singabheka ukuthi umuntu wesifazane akeneli nje kuphela asibheke ukuthi akeneliswa yini yabo. So nayi indaba la ikhona Alex. Sure. Anthathe uthembekile Qhakaza from Kamasho. Uthembekile ukwigagasi? Sanibonani njani Alex? Siphilile kunjani kwena? Dokotela. Ngiyaphila. Yena dokotela. Ngicela ukubuza ukuthi even ithi uma ngabe ungayi kwi sex say mhlambe 8 months almost a year ibuyele emveni kwesikhathi esinganani? Virginity. Virginity. Okay. Virginity. Yes. So ubuyele kwento kantombazane ukuthi kube ngathi akazathintwe before. Ongathi akazathintwe before. No, but virginity it means ukuthi umuntu wesifazane akazathintwe. Okay. That is the definition of virginity. Alright. Now uma usuke wathintwa wabreakwa wathiwa virginity yakho ibreakekile then you are no longer a virgin, you can never be called a virgin again. Alright. So now in terms of isitho sakho sangasese uma kuukuthi ulale nabantu abaningi siyanwebeka siyastretcheka and ibiology iyona edictator yonke le yonto. Yes. Now wena uma kuukuthi umuntu wesifazane one body count low then wena closer to ukuba a virgin than umuntu oselele nabantu abawu50. Yes mama. So kulele lapha ekuthenini wena uziphethe kanjani ulala nabantu abangakanani ngoba thina as abantu besilisa asifani induku zethu asifani usize wakhona. Yeah. So mangimkhulu mina uzolala nami ngimkhulu ekubeni ungakazi ulale nomuntu onosize wami uyanwebeka uyastretcheka wena. Futhi masuzolala nomuntu omncane nginami angeke usayizwa lento kade uyizwa ngaphambilini kwaluwaya okade ngaphambili nakho. And ngiyazi ukuthi uyayizwa lento engiyishoyo ngoba usuka wayizwa kwawena. Let's do this then. Let's ask the same question but sibuze ngenye indlela. Sizokusebenzisa igama le virginity. Uthembekile ufisa ukwazi ukuthi if esehlala isikhathi singangonyaka engathintwa umuntu isitho sakhe lapha ezansi singahluka yini nesomuntu okwi-active mdavazo njalo. Singahluka kakhulu. Singahluka Alex ngoba ngiyubeka kahle Thembekile. Ubeka kahle. Yes. Yeah. Yabo Alex. Sure. Singahluka kakhulu ngoba umuntu osehlale for more than a year engathinteki engathintwa you know ezansi engangenwa lowo muntu loyo kuba nesikhathi sokuthi aphole. Okay. Kuba nesikhathi sokuthi inyama ibuyele esimeni. Yes ngokwesintu masithi simo masithi esimeni. Yes. Kuba nalokho. So umuntu yena o-active every single day kuyadependa ukuthi u-active nomuntu oyedwa or u-active nabantu abaningi. Okay. Then ngeke ngitedeleke ngingasabuzanga lo mbuzo because ubuze waba general. So sengifuna ke now sizume in specific. Wona lo sikhuluma ngawo. Yebo Alex yebo. Sesinganani isikhathi ugcina umdavazo? Last year ngo-August. Ngo-August manje. So unyaka usuhlangene. Yebo. Yini ngenxa ukuthi mhlambe wahetheka noma mhlambe isinqumo noma usukhetha ukusindiswa? Ayi akusindisiwe ngiyayisa kodwa nje ngisathe ake ngimancane.
Oh, okay. So Yeah. so ukuzijabulisa masturbation would it count as ukuthi akayile ocansini doc noma sikhuluma nje, because at some point she would feel like a woman. Ucansi has to do with the penetration. Yeah. Alright. So mawukuthi uyayithinta uyayidlalisa and uyafika kuvuthondaba, that's okay. It doesn't count. Kufana nokuthi virgin. Virgin liyakwazi ukuyidlalisa lifika kuvuthondaba. Okay. No, lingakaze ngene. Yeah. No, good luck wena Ethembe. And then mase isimo sakho sesishintshile, you are welcome to call back with update. Okay, ngiyabonga kakhulu. Okay, mama. You're listening to Indaba eGagasini. First caller yethu Thembekile says ukuthi usehlale since August last year kuze kube August manje 12 months akazathinta umuntu wesilisa. So uthi ke udokotela ama chances maningi ukuthi uyena utheni usebenzisa igama lokuthi uyena closer to being a virgin than umuntu o active. All right. Ungaba anonymous Mawuthanda and sikhuluma namhlanje ngazo zonke ithinta abantu besifazane. All right. So ezomtavazo ezodoka starter through kumbe nawe ngashare experience yakho kumbe ungaba ne question kumbe nawe ungabuzela umuntu wakho wesifazane mangabe ukuthi awuthi ulalele right now. Lolu hlelo alilungela abantu besi abantu abancane and sithatha ama calls ku 0861596596. Welcome to Gagasi Anonymous Windab. Hello. Yebo sekumukela seGagasini kunjani? Ngiyaphila njani? Siphilile nathi. Dr. Ngicela ukwazi la. If ukuthi wenza ilokhuzane woman on top. Yeah. And then kube khona la kubuhlungu khona la ngasesinini. Kusuke kudalwa yini lokho? Okay. Okay ntokazi. So kuwo wonke umuntu osuke walala naye wenza iwoman on top kuba khona ipain la ngasesinyeni. Yebo. Okay. So kuba khona into ekuthiwa UTI, urinary tract infection. Iphathelene nesinye nomchamo. Umuntu wesifazane uhlukene ka3. Uhlukene ngokuthi ingaphambili lakhe lithwala isinye lese sithi sithwala umchamo. Ngaphakathi nendawo kukhona into ekuthiwa uterus, isibeletho, iwomb la ukuhlala khona ingane, ngemumva kwakhona kuba khona la ukuhlala number 2. So wena ntokazi ukhala ngomchamo. So into yakho iphathelene nomchamo isinye. So kumele sikubheke in terms of ukuthi umchamo unawo yini udoti noma unawo, and sibheke futhi nanokuthi isinye sakho asikho yini irritated or asikho yini irritable. So lokho sizokwenza ngokuthi sivele nje sibheke umchamo wakho. So ungeza kumina ngikuhlola umchamo and then suselebhe umchamo and then sibheke ukuthi yini inkinga yakho ma. Okay doctor, ayikho inkinga ngoba bese ngeke ngafuna nasefunda ngayenza iappointment yalenyanga leso. Oh, sizobonana vele. Yeah. Oh, May 26. Yeah. Yeah. Usunginikeza idate ke manje. Sure. So kumele abe khona emsebenzini ngalelo langa udokotela angalenzi iphutha. Angalenzi iphutha abe khona. Yeah. So imake size if ku any position kungekhona ukuthi you are on top, le phena ibi khona. No, ayibi khona. Okay. Oh, okay. Kodwa kusho ukuthi iyona position oyithandayo leyo kuba ngaphezulu. Yeah, something like that. Yeah. You are in control, you are in charge. So we should between now and the 26th, okay, uyizibe iwoman on top. Hayi, ngizozama impela ukuyiziba. Oh, okay. All right. No, so and then we'll share whether umuntu dokotela kusebenzile or not. Okay, ngiyabonga. All right. No, sure. Siyabonga Windaba eGagasini namhlanje we dedicating sex indaba to abantu besifazane. Doc, isifo esivanga kuba common kubantu besifazane endometriosis awichazeleyo kusekwenzekani lapho? Oh, endometriosis umuntu wesifazane une endometrium. So endometrium it's basically lento lena eyenza ukuthi ingane ikwazi ukuthi ihlume. You know, ikwazi ukuthola igazi. So uma opha they are saying encwadini you are shedding the endometrium mawopha as umuntu wesifazane mawusesikhathini. So endometrium is basically igazi lomuntu wesifazane. Okay. So endometriosis means ukuthi into endometrium engaphandle kwesibeletho. And kuyenzeka kubanye abantu besifazane, and uma kuukuthi endometrium yakho ingaphandle kwesibeletho wophela basically eswini ngaphakathi kwi-abdomen. So that's called endometriosis. Okay. And leyo nto leyo ingakuvimba even ukuthi ube nenzalo. It's one of the causes of infertility.
right. Endometriosis. So impawu kuzoba yini? Kuzoba ubhlungu around severe ukhalo. pain. Very severe pain around ukhalo njengoba usho Alex. Around very severe pain. Sibiza severe dysmenorrhea. You know. And ama period akho angeke ahambe ngendlela kumele ahambe ngayo. Ngoba manje ungopha inoma yinini. Yeah. And ayikho ngaphakathi kwisibeletho lento oyophayo. Yophela ngaphandle kwesibeletho. Kungakwenza umuntu wesifazane mhlambe kube sengazuthi ukhulelwe ngenxa yokuthi isisu siyafutheka. Not ukuthi isisu siyafutheka, but kungakwenza ube nento ekuthiwa ectopic pregnancy. Meaning ukuthi ipregnancy engekho ngaphakathi kwisibeletho. Oh, okay. Ukhulelwe ukuthi ukhulelwa mhlambe kuma tubes or ukhulelwa ngaphandle kwama tubes. Oh, alright. So when that happens ke mawudokotela esehlola ekubona ngempela ukuthi ukhulelwe ngaphandle yini esuke isizokwenzeka kwesimo esinjengaleso? Isimo esinjengaleso kuya ngokuthi ingane le othi uyikhulelwe ikephi khona. Because another thing eyenza ukuthi abantu besifazane bengakwazi ukukhulelwa, bengakwazi ukubamba iqanda, lihluma iqanda. It's something called ectopic pregnancy. So ectopic pregnancy ivamise ukwenzeka kuma tubes omuntu wesifazane. So umuntu wesifazane uvele abe ne pregnancy ezohluma ihlale kuyi tube ingehli ingene kuphakathi kwisibeletho. And ama chances okuphila kwaleyo ngane awekho. Now uma kukanjalo kuya ngokuthi sihambe kangakanani pregnancy. Siyakwazi sometimes ukuthi sil save i tube, sometimes asikwazi uku save. Now kuya ngokuthi ngempela sekuhamba kangakanani. Now uma kukanjalo kumele sikuse theater and then siyikhiphe ingane and then silvale i tube ngoba lizokopha. So ziningi izinto ezibeka umuntu wesifazane esimeni sokuthi angakwazi ukuba nengane. Iloko engizama ukusho. All right. It's 23 after 7. Ngithatha uThembi Khanyile from eThekwini eBel Air. Ukwindaba Thembi? Sanibona njani? Siyakumukela Gagasini, siyaphila wena? Ngiyaphila. Yes. Umbuzo ngobhekise dokotela ukuthi suke kudalwa yini ukuthi mawu special active nophatha wami mina nophatha wami masi active. Yes, I do it to satisfy him, but me myself, I have to pretend ukuthi ngilapho. Even noma ngingathatha ingqondo kangakanani, ngibeke kuyena ukuthi ngiyafocus, but I never get to that point ukuthi ngifeel ukuthi okay, back contact yes, mhlambe inkinga inami noma. So we are fake ukujabula kwakho. Yebo. Okay. Now Ntokazi uyaphila kodwa? Ngiyaphila ngezwe kuwo. Hayi ngikhona ntombi. Ake ngibuze lo mbuzo. Ubhudi useke wakuchithela yini? Cha. Akaza kuchithela. Ukwenza ngobunono ngoba ngingakatholi. Ngobunono. Okay. So unayo into ekuthiwa uyasuspecta ukuthi kukhona umunye umuntu. Kwamanje cha. Okwamanje cha. Kodwa wena awufili lutho, awuzwa lutho and nje mayenza kufanele nokuthi izeleza. Fanele ngize ngithathe loop ngiyibeke la ukuthi akayithandi. Oh, so uba dry. Ngiyafika ukuthi sometimes ngi wet, but I don't feel that ukuthi khona into ebengiyenza engithinte emotionally or engizwise something zosho ukuthi nje umqondo wami nocansi akuhlangana ngazo. Okay. Awukazi nokubezeke ngaphambilini? Cha, ngikazi. Okay. Now uma ubuka amalebe akho akhona amakhulu akhona amancane? Angaphakathi. To a point ukuthi ashona ngaphakathi. Yes, noma ngizama ukuzidlalisa mina ngiba very uncomfortable. Okay. Une atrophic vaginitis. So ngizodinga ukubona, that means ukuthi i-estrogen level yakho ayikho normal. So ngizodinga ukubona, angikubuzanga ngama period akho ukuthi ahamba kanjani. Kodwa inkinga uyake ube dry even during sexual intercourse, ufile even pain during sexual intercourse. So uyicabanga kakhulu lento ngoba uyakuhlale even nabangani bakho bakutshena ukuthi benzani bona. Wena awuyizwa lento bona bayishoyo. So kuyakulimaza even emqondweni lokho. Nginam because ngiyafuna there's times ukuthi okay ngiyafuna ukuba naye kodwa mase sekhona I just funa ukukhatlisha and that's it. I'm super active because what he feels I don't feel. And you are an emotional being. Ukukhatlisha is not a problem. Uneminyaka emingaki Ntokazi? No, 34. 34. Yes. Ay khuleka. Ngibona and then sizokwenza yonke into and sibone ukuthi kwenzakalani.
ngiyabonga. Okay mama. Oh, all right. So kuze kwafanele ube semotini khona uzokhuluma comfortably in private. Ngidriver from work. Oh, okay. So umuntu wakho uhlala naye yini? Cha, siyavizithana. Okay, let me ask this question, Sisi. You know, on this show we ask Jajani, all right? So my question is akakekho umuntu wesilisa obuye ushaya naye umdavazo other than straight sakho? Cha, akekho ngoba la ngikhona ngiyathanda ave ngithanda nemase ngithanda ngibheke lapha. Akekho omunye kodwa lokho na ugifted kakhulu. Maybe that's another problem. Because uba gifted uthi mase sesibhizi izwe inhlungu isinyeni but nginqena ukukhuluma because angifuni ukumphoqa. Okay, all right. Yeah. Which is an indication ukuthi umthanda kangakanani and you don't want to lose him, and the khona igama libalekile leshilo uthena he's gifted. Yeah. No. Now that indaba suyibeke kudokotela and you'll take the numbers ngasekugcineni nasisi and mase next week sesi ngoba sisazoqhubeka sifocus kwezenu as abantu besifazane ubuye sinikeze feedback. Yebo, ngiyabonga. All right, sure. All right, indaba Gagasi. So that's one lucky guy there. Yeah. Uyathandwa. Yeah, but he's gifted because he about foreplay uyishaya kahle nango sisi ethi uba wethe but uyasaba ukuthi uzomphoxa am disappoint mayemtshela ukuthi baba kubuye kube buhlungu ngoba induku yakho inkulu. So kunto yisho dokotela ukuthi mawuhlala nepatient ngeke umanage athi umuntu kubuhlungu la kufanele uqale uxoxe naye uthole history njalo. So once the problem is solvekile, hopefully it will be, then would you advise ukuthi abuyele ke namtshela ukuthi by the way previously noma sefanele kube into esiyohlala ingaziwa forever ukuthi amtshele kutheni yabona ke now sengiyakuzwa previously I had to see udokotela. Inkinga phela ama experiences awafani and omunye umuntu engayibuka experience ngenye indlela. Njengami mina ngiyawathanda ama experiences. Just looking back ukuthi yazi ngisuka kuphi sengila manje. So omunye umuntu wesilisa akayithandi leyo nto. Ufuna ukuphilela isimanje. Okay. Yeah. So kuyahluka ukuthi umuntu wakho kanjani. But I wouldn't say ukuthi it would be a bad thing ukuthi amtshene ukuthi yazi ngize ngakhuluma nodokotela. Ukuthi ukuze sifike la sikhona njengamanje ngoba bazojabula ekugcineni angithi ingakho ngikhona ukuthi abantu bathola usizo bazojabula ningangidubuli bantu besilisa nithi abantu benu manje you know bezwe ngo Dr Shabalala. Sure, ngiyazama ukusiza ngizama ukwelekelela izwi lami elokwelekelela. Conversation yethu ayikho suitable for ingane sexindaba on Gagasi and I'm with Dr Shabalala. So namhlanje sikhuluma nje zabasifazane zodwa but leyo nto ayikuvimbeli as out ukuthi ngikhuluma nawe ukhulumela umuntu wakho and but it's all about as abesifazane indaba eGagasini and I always say mulalela luhlelo you think ukuthi unenkinga only to find ukuthi masuzwa impendulo iyafana nakuwena and the solution ilula and you're not the only one sisuka kude. Ngithatha umbali Mkhize now from Pine Town kwindaba embali eGagasini. Hi Alex unjani? You're right dear. Nginodok unjani wena? Hi Doc unjani? Ngiyaphi. Sure. Yes Mbali. Yebo, bengisacela ukubuza la yazi angazi noma nginenkinga. So last year unyaka wonke bengihleli ngidate and then this year uhleli unga date unyaka wonke. And this year? This year I met a guy ngaqala ngayitha naye ke and things have been going well. But inkinga ukuthi njalo masinawo ngisinobhuti yabo like I cannot help myself hlezi nje ngivele ngiwet even before play even before kissing ukumbona nje ngivele ngibe wet. So this one time he made amends wangibuza ukuthi ena why ngihlale ngiwet before sizoheva umdavazo. So iyangenza uncomfortable to a point la khona ukuthi sengiyasaba manje ukuhlala naye because I cannot help myself. Angikwazi ukustopa ukuthi ngingabi wet mangihleli naye. So angazi noma is it a problem mina or ngoba ngiyamthanda or angazi or mhlambi le video yami sikhuphukile ayangazi. Okay. All right. Kulungile Mbali siyabonga. Isiza udokho uzophendula thini? Kunento ekuthiwa ama pheromones. Sorry Mbali. I don't want you to drop olwakho ucingo so ubambe nje kanjalo khona uzokwazi ukuthi ube ne follow up mawunayo. Sure. Yes doc. Mbali.
Yebo. Kunento ekuthiwa ama pheromones. Yazontokazi. Yeah, now nina as abantu besifazane you tend to exude ama pheromones. Now ama pheromones they have to do with a chemical attraction yo muntu wesilisa nomuntu wesifazane. Now lo muntu ombonayo mawuthi uyambona kusho ukuthi you know wena uvele ujabule ulangazelele ukuthi abe kuwena umbambe abe ngaphakathi kuwena. So that has to do with the level of attraction, okay? So uyamthanda ungayibuza ukuthi uyamthanda yini wena uyazi ukuthi awufuni ukuvuma ukuthi uyamthanda ngoba usuke waba celibate for a year and there's a reason why you were celibate for a year. Now usefikileke yena useyithemba lakho uyambona and wena ngendlela uacta ngayo as umuntu wesifazane you know you exude vele ama emotions as umuntu wesifazane. So lo muntu onayo njengamanje appreciate the only thing you have to do ungamcini ngoba uzothola ukuthi yena akekho la ukhona wena. Now kubuye kube inkinga leyo kusho uthini lokho? Kusho ukuthi i level of attraction ayifani. All right. And kuyiqiniso ngoba asithandani ngokufana angithi uyazi mbali. Yeah, yes. Isho ukuthi angisho ukuthi kwamkele lokho kodwa sengisholo ukuthi ungabi nokuthi uzothi yena akakuthandi just because akakubuki ngendlela wena ombuka ngayo. Wena appreciate indoda yakho le uyikhethile uhlale for a year awangenza lutho so usuyikhethile usuvumela umuntu ukuthi angene kuwena. So umvumele kodwa ukumbamba kwakho uzombamba ngokuthi wena ube umuntu wesifazane kuyena. Thoba yenza konke okumele ukwenze yiba nama traditional values and I assure you uzoyibona leyo nto ngoba asivamisile ukuthola lokho kubantu besifazane yazontokazi. Yes. So ukuba wethu mawumbona kusho level of attraction akusiyinkinga leyo. So manje ngenze njani ngizibambe mangile eduze kwakhe nginga uzibambe ngandlela yipi? Imakancane embali ngifuna nje ubuyele emuva khona into ositshele yona. You said ukuthi you became uncomfortable ngesikhathi ekubuza ukuthi wena yindaba njalo ngihlale ngikufica uwet, right? And iyona ke lento sikwenze manje waba concerned because uma ucabanga wayebuzelani leyo nto leyo. Angazi yiyona into engiconfusayo ukuthi wow angazi noma akathandi ukuthi ungifica vele sengiwet and angisoengana ndaba nje ne foreplay ngisoye sengifuna yena. Okay bona ke so from what you said ke doc ayikho into engayibulala le relationship ngokuthi abe honest nje obadusho ekutheni is because of ukukuthanda kwami okwenza kanjalo yeah mangikubona ngiyakufuna ngiyakhalela uma ungekho eduze kwami ngiyakukhumbula umtshene umuntu wesilisa lokho ayikho inkinga ngalokho. He'll appreciate. He'll appreciate it. Giyayakha I relationship leyo nto ntokazi. Giyayakha and ubudlelwano benu uzobona buzodlondlobala. Okay. Angeke bangithathe njengomuntu oforward umuntu ophaphile o angazi like uzocala ukuthi ngimthandela ukuthi ngithanda ucansi lakhe o angazi. Okay, it sounds like it's a relationship, ne? Yeah, inja 4 months. 4 months. And do you think ukuthi ungathi umuntu wesilisa conservative ngoba ngizwa uthi uyasaba ukuthi uzoba ngathi uforward because by kulo 4 months I'm sure khona usukutholile ngendlela yakhe nama values akhe. Mucabanga yini umuntu onga accepta lokho noma umbuka as umuntu ongathi uforward? Yeah, no, he's very conservative because no matter how men's BJ sometimes uba uncomfortable. Akathanda explore and mina on the other side the opposite because adventurous. Yeah. Awumtshena azokhuluma nami. Okay. Umtshena azokhuluma nami sihlale phansi sikhulume. Okay. Okay, right. Okay. All right, okay, ngiyabonga. No, siyabonga. All right. So izokwenzeka kanjani lento? My lady just consulted udokotela mayelana nokuthi umthanda kangakanani umuntu wakhe, right? And then now usezo suggest ukuthi ababone udokotela. How do you do that? No, kulula ngoba manje uma yena ulova closed off then kusho ukuthi kukhona vele izinto ezimenza abe closed off. So I-experience ayifani. Kufana nokuthi emsebenzini
i-job experience uma uzoqhasha umuntu uqhasha umuntu one job experience more than umuntu ongenayo job experience. So in this ulova yena isimple umama willing ukuthi bafundisane bobabili. Hayi ukuthi mhlawumbe umama ufika engaphandle ayocosha lokho nalokho. Uyasho ukuthi ula committed, willing ukuthi bafundisane bobabili. So ake sivule isikhala sokuthi ulova afunde. Ngoba umuntu wesilisa kuba nzinyana vele ukuthi afundiseke. Kodwa siyafundiseka Alex. Ingakho ngithi akangibone sikhulume njengolova ngimtshene ngithi hawu lova kodwa yazi mawuzomphendula umama umshayise doggy style uzozwenye into. Mawuzomphendula umama umshayise iwoman on top uzozwenye into. Wena mawukuthi uzoshaya flat dog uzozwenye into. But akayifuni BJ. But akayifuni BJ. Nami ngokwami Alex ngiyavuma. Nami ngokwami angithandisisi vele blow job. Ngoba kuya ngokuthi umuntu uxubhile. Kuya ngokuthi umlomo wakho uclean kangakanani. Kuya ngento eziningi. Nathi si sensitive. Ama pipette are sensitive njengoba untomzodwa sensitive. I asked that question because bengifuna iye lapho impendulo kadokotela. Listening now, much as we say is for abantu besifazane kuphela, but as umuntu wesilisa I know uma ukhulunywa ngezomdavazo yonke topic you always get excited, but as a man take nje ithuba namhlanje lokulalela women talking about their experiences. Ngathola ulalela nje mhlambe all the cases esawazule so far. Uhleli nomuntu ongakutsheli because mhlamba akazi uzoyiqala kanjani and awungeneki. So if you have your man listening right now, ithuba lokuthi akebe empowered naye as we allow ladies to call and tell us ezomdavazo. Namhlanje we have a Women's Month special on Indaba eGagasini. You're listening to Indaba eGagasini and in number 0861 596 596. The comments ngizowafihla nje amagama from wesifazane doc ku Facebook. Ngicela doc ke sikhulume nalenkinga esibhekana nayo ezabantu besifazane. Njengoba sisebenzisa ivikela zokukhulelwa to avoid unplanned pregnancy, lama products asivala imizwa yokuhalela isex. Leyo nto abantu besilisa abayi understand. All right. And then bese kuzoba khona nomunye futhi anonymous ozothi mina ngizithandela ukufakwa umuno ezinqeni sakuchatha ngivele ngizibona ngihamba ushoke imoto egijima kakhulu. All right. And then bese kuzoba khona umunye ukwanda ozothi mina bandla ngihamba khona ku right kumuntu wami and uma engikhotha ngathi uyakorobha ngiyashefa and then ufaka ipipi nje kusuke sekuyibonus kimina. Ngisuke ngikade ngifikile ukufika la engifuna ukuya khona. All right. 3 comments. Yes. Siqale ke kule eyoqala leyo ukuthi eminye yemjovo yema contraceptives iqeda abantu besifazana imizwa and ekuthiwa abantu besilisa bay understand le. Kusho usisi lo. No, it does. It's one of our side effects of our contraceptives. Ngoba manje suke sicindezela vele inzalo. Suke sicindezela ukuthi umuntu wesifazane anga produce iqanda. So lokho vele kuyambeka umuntu osifazane engcupheni yokuthi iyehle imizwa yakhe idambe imizwa le ethinta ucansi. Okay. Yes. All right. So ama side effects lawo ukuthi njengoba ejova kumele sazi ukuthi ujova ngo2 months noma ngo3 months ngoba zikhona ezinye indlela zokuvikela ukuthi ukhulelwe ezinganawo ama contraceptives. Oh, okay. Yes. All right, sure. Yes. And then bese kuzoba ke usisi lo othi kungenziwa yonke into but uma efaka umunwe ngemuva then we reach orgasm. It's one of indlela vele ebizwa kuthiwa ama erogenous zones, you know, the anal area. Even abantu abenza anal sex, you know, bayafika kuvuthondaba just by doing anal sex. Bengangeniwe ku number 1. All right. So vele lokho kuyenzeka. Abanye abantu bayafika bethi hey mina if ngithinte ngemumva ila engivele you know ngifika khona kuvuthondaba. Kanti mawukuthi uzongena angifiki kuvuthondaba. So kuyadependa ngamunye umuntu. And then bese kuzoba ke usisi lo share experience yakhe ukuthi ukoropa I mean usebenzisa ucimi ulimi umjitha mangabeke ekhotha sakoropa and lapho usuke se kwenye igiya uzafike kuvuthondaba engakangeni ngaphakathi kuyena. Sure. Yes. All right. I-clitoris leyo usuke enza i-cunnilingus. Yeah, so i-cunnilingus kuya ngokuthi udlalisa kangakanani ulimi, kuya ngokuthi udlalisa fast kangakanani and kuya ngokuthi umthinta kanjani umuntu osifazane khona kwi-clitoris. All right. Ezoshola lokho economist la usibutubutu uzothi bafana during romance i-clit yekani ukulokunizi ilahlalani kuyona nihambise iminwe ke bakithi i-sensitive leyandawo.
all right. Usekela lokho engikade ngikusho nje. Sure. And then we have inqwaba yabanye osisi ke abasebenzisa nje like yabo bayibiza into njengoba injalo. I can't read njengoba injalo. Amagama ano B phakathi. So ukuthi this is what we want men to do to us. You can go to our Facebook page Indaba with Alex and read for yourself. Sure. Ngithathe uSindi Dlamini from Emerisburg. Ukindaba eGagasini Sindi sabona? Sawubona Alex. Yebo, siyakumukela eGagasini. Dokotela, yebo njani? It's right. Kunjani kuwena? Hayi angiphili. Nginenkinga lapho Alex. Nawe doc mangiza ngama period yo isiluma hayibo simuka nami. Okay. Manje angazi suke kwenziwa yini kangaka. Yazi singiphatha isilumo inhliziyo zibe encane ukuthi angibuyise. Ngithi ngiyahamba ngavumi noma uthi ngihambe. Okay. All right. Doc, Mama kunjani? Ngiyaphila. Uma wopha kakhulu during ama period akho? No, not too much. Ngiyopha nje but misuphuma namahluli nje. Really? Mase kuphuma namahlwili. Yes, iqale phansi sisi uthi kwenzekani? Ngiyopha not too much nje ukuthi nje mhlawumbe ngize ngophe nje kakhulu. Ngicha ngiyopha nje. Bese kuphuma namahluli. Bese kuba buhlungu ngokweqile uzibe nenhliziyo encane. Kuzobe mina nebag. Ingathi ngazi ngiyethola ngifethe futhi ngingathweli ithini nje kube buhlungu be nepain leyisimanga nje eswini. All right. No, ayikho inkinga ntokazi. Une severe dysmenorrhea. Ibizwa nge severe dysmenorrhea. So leyo nto leyo isho ukuthi kungenzeka kube khona inkinga. Kungenzeka kube khona inkinga ngesibeletho, meaning ukuthi kukhona into ekuthiwa ama fibroids ehluma esibelethweni. Uthi uma uya esikhathini kube khona inhlungu eziningi and kuba ngazathi ukhalo liyasikeka zize zihambe zifike ngemumva. Bese kuba khona vele ke ukuthi ama period akho uma engekho balanced kuya kube khona nalokho ukuthi ube nayo severe dysmenorrhea. But into esingayenza isimple, asidinge ngisho ukwenza amagazi okwamanje, sidinga ukwenza into ekuthiwa i-ultrasound. So i-ultrasound izosikhombisa ukuthi isibeletho sakho sime kanjani, sime kuphi and zikhona yini igaxa ezikhulayo esibelethweni. Okay. Wezohlisa. Ngiyezwa. Okay, siyabonga kakhulu. Sisuka kuSindi eMerisburg siya ever leMethekwini simukela uPortia Mbatha. UkwiGagasi Portia? Portia siyakumukela eGagasini. Osena mahloni, all right? Portia subuyela kuyena. Siyakunompilo Ndlovu nawe eMerisburg. Welcome to Gagasi Nompilo. Sawubona Alex nodokotela. Yebo siyavuma sisunjani? Ngiyaphila njani? Hayi nosikhona nathi. Sekusindaba namhlanje sikhuluma nje ezabesifazane and ibona abakhulumayo. Yebo ke nompilo sikulalele sisi usifoneleleni namhlanje. Okay, ngicela ukubuza kudokotela ngonyaka odlule benginama fibroid and then ngakhipha isibeletho. Manje ngifisa ukwazi mhlawumbe la kade kuhleli khona isibeletho yini mhlawumbe ehlala ekhona njengamanje njoba singasekho isibeletho. Ngenxa ukuthi isibumbu sami sesikhulu kakhulu manje sengiqala ukuba nova ukuthi kahle vele yini ekhona la kade kukhona isibeletho. Okay. So la kade khona isibeletho akusekho lutho ntokazi. Now indaba isekuthenini vele igazi osukulopha during ama period akho ngoba wena awusayi wena ngama period. Igazi osukulopha lisuke liphuma kuyisibeletho. So now estrogen le esakrithekayo nama hormones lawa owakhayo wena as umuntu wesifazane awasasebenzi vele ngalendlela okumele asebenze ngayo ngoba ingqikithi yawo ukuthi uma ukhulelwe angeke uye kuma period, uma ukuthi awukhulelwe uzoya kuma period. Yep. So vele amalebe akho in terms of ama lips, ilabia minora, labia majora azothanda ukukhuluphala kancane ngenxa yokuthi iestrogen isifocusa on ukwenza untomzodo abe healthy. Okay. Ngiyacatha. Hayi ngiyabonga dokotela no Alex Mthiyana. All right, sibonga kakhulu nathi. Singizama uPortia. I think ube namahloni earlier. I think she's back now. Verulem. UseGagasini Portia? Hi, ngibona njani? Siyaphila kunjani kwena? Siyaphila uxolo. Yes ma. So ngino partner wami saqala ukuthandana 2014. And we're very sexually active as couples would be. So on my end,
ngifeel like at the age I'm in ngingazama ukuthi ngiqale ukuthi ngibe nezingane, but my problem is angikwa ama period. Neminyaka emingaki Portia? Ngasho ukuthi ngina 29. 29 away my period. Yes. No, ngiya kwama period, but in the past few years, like ngiye ngaba ne small incision la yokukhipha i-ovarian cyst ekhona at some gynecologist. I won't mention names, but wayikhipha and then washo wathi izobuyela back into cycle. However, akubanga njalo till now. So nje like angiwe my period, and some like during our intercourse we sometimes don't use protection because we're just trying to see if, you know, kungenzeka. Okay. All right. No, sorry kuzwa lokho sis. Doc nangu Portia. Uyasho uPortia ukuthi waba ne operation la bakhipha khona i-cyst. Now angeke ngize ngikwazi intokazi ukuphendula ngokuphelele ngoba angazi noma bakhipha i-cyst noma bakhipha i-ovary. Ngoba sometimes kuyakwenzeka bethi bakhipha i-cyst bese bekhipha i-ovary. But uma wena ukuthi usuku waba nenkinga vele yama-cyst, usengcupheni vele ukuthi ube ne-infertility. Kodwa into ebalekile ukuthi sikwazi ukukuchecka ukuthi number 1 uyalikhipha yini iqanda noma ulikhiphi, ngoba uma ungayi kuma period, that means ukuthi you are having into ekuthiwa anovulatory cycles, meaning awulikhiphi iqanda. So uma ungalikhiphi iqanda, uma ningalala nomuntu wakho noma ningalala kangakanani angeke uze ukhulelwe, ngoba sidinga lelo qanda ukuthi liphume ukuze imbewu yomuntu wesilisa ihlangane naliqanda ihlume bese uyakhulelwa. So angikubone mina ngibheka ukuthi okay benzani and ngibheka ukuthi yini engakwenzela yona going forward, because zikhona indlela zokungimithisa ntokazi. Okay, ngizwakala. No, okay, kwala. Right, wishing you all the best Gagasi, and we'll be sitshela ke open line next time ukuthi musumbonile udokotela uzizwa njani. Ngizokhuleka kwenzeke. Sikhuleke kuzokwenzeka. Siyabonga kakhulu sis. 0861596596 indaba eGagasini, and namhlanje after Women's Day si focus nje on women's health. Ngithatha uThandeka Zaca now from eThekwini. Welcome to Gagasi. Thandeka. Yebo, sawubona. Yebo, kunjani? Siyaphila njani? Si right nathi. Yebo, ngisacela ukuza Alex nodokotela. Nginenkinga ngafaka i-implant. So ukuthi ngiya ocansini nomuntu wami mhlambe roughly ngivele ngophe ngiphuma amashumi and nesinye ebuhlungu. Okay, all right. Baba njalo ke Thandeka. Hey. Yeah. Doc, Thandeka, wayifaka nini implant? Ngifake last year. Yeah. February. February. Yeah. So it's been roughly more than a year and 6 months now, ne? Yes. Okay. So i-implant ilasta 3 years emzimbeni. Inawo ama side effect just like umjovo lo ka 3 months. Sometimes kuyakwenzeke wophe ungophi. Kodwa into engimangazayo njengamanje kuwena engenza ngicabange ukuthi uma uya ocansini ila owopha khona. Abengisazobuza ukuthi is it rough sex or is it making love? So if kukuthi uba rough, it's rough sex, then i-implant ifika nenkinga ngoba ifika nento yokuthi uzoba dry, and mawuba dry uzokayeka bese uyasikeka and bese uyopha ngaleso sikhathi. So into engidinga ukuyenza kuwena ukukubona ngibheka ukuthi isimo sakho, isitho sakho sangasese sime kanjani, i-implant umzimba wakho uresponda kanjani kuyona, and then singaqhubekela phambili. But indaba ye rough sex awuthi ukumtshela ubaba ukuthi baba asime kancane ngendaba ye rough sex. Because ngisacela ukubuza nalokho ngike ngaba nenkinga. Ngiba mengikhulelwa angiyi full term. Eyokuqala yaba i-stillborn, eyesibili premature yahlala 5 days yashona, then esithathu yena ibe i-prem kodwa yaphila. Okay. So eyokuqala uthe kube kanjani? Uthe ntokazi Thandeka kube kanjani? Yokuqala Angikhule full term. Awukhuleli full term.
Yebo, kuba ama-premature or stillborn. Okay, kungenzeka ukuthi unento ekuthiwa i-cervical incompetence. I-cervical incompetence it means ukuthi umlomo wakho wesibeletho awuvaleki completely up until uze ukwazi ukukhulelwa to full term. Umlomo wesibeletho mawuke waqala wavuleka wadilator uvele umzimba uyitshena ukuthi uyateta bese uyateta. So ama preterm yonke leyo nto even ukuphuma kwengane ukuphunyuka lento kuthiwa ukuphunyuka sometimes idalwa ukuthi umlomo wesibeletho awuvaleki intokazi. Okay. So singakwazi ukubheka ngoba siyakwazi ukucheck umlomo wesibeletho ukuthi uvuleke kangakanani and uma ukhulelwa siyakwazi ukuvala umlomo wesibeletho ukuthi senze isiqiniseko sokuthi uyafika ku full term. Okay. All right, sure. Indaba eGagasini uzokwazi ukulalela lo hlelo kusukela eqaleni uzofika egcineni mawuya kwiGagasi FM app under ama podcast and uhlelo ungalungela ingane sex indaba on Gagasi. Ngithatha usihle Khumalo from Olundi sihle useGagasini sabona. Yebo Alex, njani mdokotela? Sure, si right sihle. Ngixolisa nje ukungena ngomphefumulisi enyangeni yabantu besimame. No, nginenkinga la Alex nodokotela lapho Shabalala. I've got a partner la we are having 2 years relationship nenyanga ezintathu. So kunenkinga entsha isiqala ukwenzeka manje. Ngibuza ngoba usemsebenzini and I was instructed by her ukuthi ngizaphuma ngithole lenkinga naye uzobezama kwi-security. So siyaheva uma siyeva yonke into ihamba kahle. Yeah. Manje sekwenzeka nje. Sekwenzeke ikhathi ezintathu. Uma senza i-foreplay yena uvele akhame early ingakangeni ngisho ukungena. Yeah. Sokwenzeka kathathu lento isiqala ukungithosa cause na into ebingenzeki before. Yes, we do i-foreplay ngendlela esijwayele ngayo. Kodwa manje usevela akhame engabe sakwazi futhi ukuphinda la ngazilele. Maybe sesigcina seve senze umthavazo around day 1. All right. No, kulungile ima kanjalo kwesihle. Sure doc. Sihle abantu besifazane nabo bayakwazi ukulimala imizwa njengoba nathi sikwazi ukulimala imizwa. So untokazi yena une sexual dysfunction ngasho ngathi I sexual dysfunction is not limited to abantu besilisa. Nabantu besifazane kuyenzeka kube khona inkinga eziba khona during umtavazo. So uma kuukuthi usevela shesha afike nje kuvuthondaba and akasabi arousable meaning ukuthi akasaphindi alangazelele ahalele ukuthi enze ucansi then sekukhathala lapho imizwa especially imizwa yomoya. So asimbone ngibona ukuthi kwenzakalani ngaye uzochaza yena ngoba uwena omkhulumelayo njengamanje. Uzochaza yena ukuthi yena uzizwa kanjani and ucabanga ukuthi ufike kanjani lesimo kusona and then bese siyakwazi ukuba nesixazululo sayo inkinga. Kodwa useyalimala yena njengamanje in terms of imizwa yakhe baba. Kula kwi-sexual dysfunction man. Une sexual dysfunction njengamanje. Yeah. I know. So kufanele sikubone udokotela Yes, salususho dokotela uthukuphi? Ngizolishiya ucingo kodwa ke ngikhona eThekwini ngisemakethe eChesterville rank bese ngiba kwaDabeka eClermont KK pharmacy at Spa. Inamba yocingo? Inamba yocingo u063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511 and ngiyatholakala kuzo zonke izinkundla social media as Dr. Shabalala. Dr. Shabalala. Yes. All right, sihle all the best man. I salute you. Kanye bonga. Sure. Bonga mina baba. Yeah, no siyabonga kakhulu nathi Dr. Shabalala. All right. Ungamlandela ke kuzo zonke lezo inkundla zokuxhumana and then thanks to you mlaleli for being part of this show. Lalelila, you took part. The show ngakwazi ukulandela kwi-app Gagasi FM and uyibambezi app and watching it on YouTube as well. Thanks to the production team, digital producer Q Madlala and the show was produced by Mr. Spelele Nzuza. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Nazo zonke indaba zabasha indaba